Sanibonani guys, igama ngiqabile niphathela mazibela e-homecoming ngomhla ka-8 September. Uhambile-ke guys uSifiso waya phela ukophahla laphaya emathongeni akubo eyoshophela ukuthi ngeke asakwazi ukweshela uZethu ngoba phela uZethu unomuntu athandana naye. Ushilo ukuthi eyi ngiyaxolisa bandla, bengazi ukuthi benifuna ngimlethe lo muntu oyinkosazane emagcekeni la akubheka, kodwa cha ngeke kwazi ukulunga. Bengicela nje nikwamukele lokho ngoba ngizamile kodwa ngahluleka. Kodwa-ke futhi guys akagcinanga lapho uSifiso, uphinde futhi washo ukuthi kodwa ngiyanithemba nina bokubheka, ngiyazi ningase ningene enhlizweni kaZethu, ningakwazi ukuthi nimvule amehlo abone ukuthi kumele vele agcine egcagcele la kokubheka. Hayibo guys, uSifiso washintsha manje ukudla epletini ngoba bengithi phela uyocela ukuthi bangabe besamcine ukuthi alethe uZethu emagcekeni akubheka, kodwa manje usithi futhi ngiyanithemba nina. Okusho kona guys ukuthi samthanda uZethu, uyayifela ngaye and yasho ukuthi inhliziyo ayiphakelwa. Shuthi-ke akanandaba noma ekhona ushobane enhliziyweni kaZethu, kodwa nawe ufuna ukungena ngaphakathi ayodibhiza uthando oluvele lukhona ngoba nje efunela uZethu. Guys, lapho lo muntu ushadile njalo. Akupheli-ke lapho guys, naye-ke ushobane ufikile lapha eklinikhi eyombheka phela uZethu, emphathele ngisho ikhofi. uZethu-ke akakhombisanga ukujabula ngendlela ajabula ngayo ngesikhathi ebona ushobane efuna ukucinanisa uSifiso. Namhlanje umane nje washintsha ukudla epletini, wabe ukubona nje ushobane wathi hayibo ufunani lana? Wathi ushobane hhayi, ngithi angizoku-check-a nje sithandwa sami ngikulethele nanti nekhofi. Wathi wathi yazi ngifuna ukwazi nanokuthi umi kuphi ngampela, akungidlalele inhliziyo yakho uyibeke la nge-tray, usho ukuthi ngampela umi kuphi nami? Mane nje uZethu kwangathi khona into emkhincayo, wathi hhayi si-right mina nawe. Wathi hhayi-ke ngiyajabula impela indebe yami iyachichima usho njalo ntokazi. Wathi ngoba ngimisele wathi cha sengimele ngibuyele emsebenzini bandla. Wamvala guys ushobane uZethu, wathi ngibhizi. Wathi hhayi ubhizi? Wathi ubonile nawe ngaphandle amapheshenti maningi kuyaphithizela. Wathi hhayi kulungile-ke. Wathi uthi uyasondela ushobane ethi uletha ukiss, uZethu amane waletha idlathi esikhundleni sokuletha umlomo. Emane wayifunda ivaliwe incwadi ushobane ukuthi cha la sengathi kudlalwa ngaye, akamthandi kahle hle ngale ndlela abekade ethi umthanda ngayo ngayizolo. Guys-ke asazi-ke uzalankomoni ngoba uthe ukuhamba nje ushobane ephuma lapha eklinikhi uZethu amane wacimeza waphefumulela phezulu, kubonakala nje ugel ukuthi inhliziyo yakhe ikwenye indawo, ayikho laphaya kushobane. Guys, sengathi umlomo kaZethu ukukhuluma enye into kodwa inhliziyo yakhe imtshela enye into. Noma mhlampe-ke abantu bakokubheka laba uSifiso kade baphahlela babone basebenza ngokushesha guys, bangabe besapholisa amaseko, bahamba bayongena enhliziyweni kaZethu bamshintsha umqondo, bafuna ukuthi ahambe uthanda laphaya kaSifiso, hhayi kubo kakubheka, hhayi kubo kashobane guys. Akupheli-ke lapho-ke guys. Enye into-ke uZethu uhambile waya kubaba wakhe-ke ekuseni ngovivi emhlasela phela ukumnikeza amaphilisi, kodwa-ke umane wadla ipharishi umnumzane wathula phansi. Wathi uZethu yambuka wathi sengiyoze ngikhince iphalishi mntanami, musuke ungibuka kanje? Wathi hhayi baba, ngithi angizokulethela nje nanka amaphilisi. Wathi mntanami hambe emsebenzini, iy'guli zakho zikulindile, ngizowaphuza amaphilisi mengiqeda iphalishi. Wathi khululeka baba, hangijahe ndawo nje wena nje ihle uqede ngizokubuka bese sengiyakunikeza-ke amaphilisi. Wathi yazi nomntana, ngiyakubona ukuthi kahle kahle ufuna mengilibeka nawe ulibeke, awufuni ngikuthole ukuphumula. Ngithe ngizowaphuza la maphilisi mani, hambe eklinikhi ukhohlwe yimina. Waze wamncaphela ngaphezulu, wabona uZethu ukuthi ngeke. Sengathi-ke lo baba lo akayingeni indaba yamaphilisi, wakhetha kona ukumshiya kanjalo. Ewabeke phezu kwetafula amaphilisi enamathemba ukuthi mhlampe meqeda iphalishi ngampela uzowaphuza. Kephi khona, ngoba lo baba ube nje uqeda nje iphalishi lakhe, wahamba wekhabetheni, wavula ikhabethe, wakhipha imbiza yakhe ayinikeze uSifiso, wathela enkomishini, washaqalaza umuntu omdala, wakhohlwa nanokuthi khona into ekuthiwa yiphilisi ekayabekwa phezu kwetafula, ibekwe indodakazi yakhe uZethu. Guys, hhayi-ke ubhuti-ke kaZethu usaqhubeka nokuphoxa lapha ekhaya, njengoba nje esebenza lapha ethaveni. Akagcinanga ngokusebenza namhlanje, uphinde wacwila kuzona iy'nkambi kaFaro, waphuza wadakwa, wayekhohlwa nanokuthi ubani igama lakhe. Ufike endlini nje ecula guys, ucule wathi-ke guys, ukuhlabelela kuyamthokozisa, udabukile.
Esho guys kubonakala nje ukuthi ubudakiwe lo muntu lo, hhayi kancane. Eyi uthe mengena nje evula iy'cabha laphaya emzini wakoDlongwane. Eyi umane nje ubaba wekhaya wagula kakhulu kunakuqala. Eyi guys, uphatheke kabi kakhulu washo ukuthi eyi ndodana, uyazi bese nginamathemba phela ukuthi njengendlalifa yale khaya kuyothi mengihamba emhlabeni kube khona umuntu ozovusa ikhaya. Manje uma uyisidakwa kanje uthi ngampela leli khala uzoma kanjani? Wakhala miwe uHlongwane wathi eyi mntanami, likuphi ikusasa lakho mawunje? Wamane washo-ke ubhuti-ke wathi cha mina baba ngiyasebenza mina. Ungathi ngoba nakho ngisebenza e-tavern ebese ngibukela phansi umsebenzi nawo. Kwathi kodwa ikusasa lona likuphi mawunje? Bukunjani? Bukunjani mntanami? Eyi wakhala-ke naye-ke ubhuti wakhe uZethu. Kubonakala nje guys ukuthi lokhu kukhala kwakhe akusasuke ekutheni usebenza e-tavern, sekusuka sekutheni manje ubone ngathi umndeni wakhe nawo uyambukela phansi, njengoba ehlezi ithi uZethu umbukela phansi ngoba nakhu uZethu udokotela yena kodwa-ke ebe esebenza lapha e-tavern. Kanti-ke guys akunjalo, uZethu udadewabo o-supportive ngendlela eyisimanga futhi ongambukeli neze phansi umfowabo. Kuyikona ukuthi yena umfowabo ohlezi njalo eyibona sengathi wonke umuntu umbona engelutho, kodwa yena ebe naye esebenza phela. Noma kuthiwa umsebenzi wakhe awubukeki njengelo kaZethu kodwa uwumsebenzi. Manje-ke nabantu bakubo-ke bayaqhubeka babeka lelo lizwi bathi likuphi ikusasa lakhe mewukuthi ubhizi usebenza ema-tavern. NoZethu last week ubesho into efanayo ethi akathole enye indlela angakwazi ukuthi abeke ngayo isinkwa etafuleni, mhlawumpe ahambe abuyele esikolweni ngoba lapha kusebenza e-tavern akusilona ikusasa eliqhakazile. So yena akakuboni lokho njengento eyi-advice, ukubona sengathi nje abantu bambukela phansi, babona ngathi uZethu ungcono kunaye. And ukhale miyinyembezi mekuphuma kuyihle impela lo wamzala uHlongwane guys. Ayi kusazoshuba, asithembeke ukuthi lawo mazwi aphuma kuHlongwane angeke aphinde avuselele inzondo embi laphaya kubhuti wakhe uZethu ngoZethu, ngoba kuyimanje akafuna la anyathele ngakhona uZethu. Hhayi ngoba nakho uZethu kukhona into embi ayenzile kuyena, cha, udinwa nje ukuthi uZethu udokotela kanti yena usebenza e-tavern. Guys, bekumuncuke laphaya koHlongwane, ngathi nje kumabheketwana koHlongwane. Ubaba wakhona akafuni ukuphuza i-medication emfanele, uphuza iy'mbiza. Uthi usabheke lokho noZethu usewutholile umsebenzi kodwa still uyastruglisha ugirl ngoba akekho umuntu ofuna ukumuzwa laphaya kubo. Uthi usathi usabathe uzama ukusiza umfowabo nomfowabo umthatha umbhekisa le, uthi usabathe uzama ukusiza ubaba wakhe nobaba wakhe umthatha ambhekise le. Kakwazi nanokuthi akhulume nonina-ke ngoba phela unina naye kumele phela aseke indoda yakhe, akumelanga athi uHlongwane uma elibeka naye unkosikazi alibeke ngoba kuthiwa umuntu wesifazane kumele athobele indoda. You guys, kumabheketwana. Kanti nodadewabo omncane-ke nawe ucake usukile njengoba nje kade ejoyine uMiss Okhambeni kodwa wangaphuma u-number 1, kwamane kwaphuma udadewabo kaSifiso instead. So nje guys, it's a lot but asithembe ukuthi konke kuzophatheka kahle at the end. Phela lapho-ke amazwibela namhlanje, ngakhohle ukusubscribe and like and comment. Until next time, bye.